Amagama evukelizilengezengeze wesekodwa ngicithi sabhibhi isilonda kule Bethlehem Preschool kade bekuvalele. Ngiyakhuleka kulikamisuzulu kwaZulu ithini lobingelelayo uTM Msakazi wakwamkhize phansi kwangcolosi umbongodo esisebo bufukebhula khinye yazocisha phansi nalezi ngcolosi yafukuthi uphathile kwasamanxebe uthi ufisa into mzimlili maqezi lofuna inkomishi wezimleyo usuku lakhe ngale kokuchitha isikhathi ngani zakwethu. Niyazi mase kufika uTM Msakazi sisuke sesizosebenza bafowethu. Ngiyabonga kudadewethu kade siphathele uhlelo. Ngiphinde ngibonge kakhulu kubahleli bomcimbi ukuthi bangithembe ukuthi banginikeze leli thuba lokuthi ngizovela phambi kwenu. Ngicela nishe lelikhulu ihlombe nibahle nonke. Elikhulu nje ihlombe, elikhulu nje ihlombe, elikhulu nje ihlombe. Okay, ngani zakwethu namhlanje sizofaka amaciko bese siniphathela intokazi esimele kwindoni. Indoni Miss Zulu ekhona nje evotelwa esimele njengamaZulu, ikhona nje la ngaphakathi, ihloniphile nje umcimbi yabakhona, soyibiza nayingene ngaphakathi. Njengamanje akwangigijime ngingachithi isikhathi ngilande njengoba sizelwe sazalwa sakhonza uNkulunkulu, ngilande iqembu legospel Umlazi New Sound, asambe select.